An effort never dies, and if performed with diligence, it leads to greater heights. That is why the acronym of AND pertains to effort never dies. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Sizokwenza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisiphetho nengwijikhwebu. Ngaphambi kokuba siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, cherished, and valued. Please let me extend this appreciation to our visitors. You are welcome. Please stay here and consider this your new home. As you do that, spread the word, as this will assist the channel kakhulu. Siyazi sonke sizoqala ngokufunda. Sifunda inkundla yesine isigcawu sesithupha okuyisigcawu sokugcina. Hallelujah. Sizovula ekhasini lamashumi-ayisishiyagalolunye-nesithupha. Kufundeka ngalolu hlobo inkundla yesine isigcawu sesithupha. Sivule abakaki. Kusenkantolo kaMantshi ezibuseni. Sivale abakaki. Iphoyisa. Sivule abakaki. Limemeza. Sivale abakaki. Indluma yimi ngezinyawo. Isifikile inkosi yenkantolo. Sivule abakaki. Kuthi gubhubhu. Sivale abakaki. Iphoyisa. Hlalani phansi. Sivule abakaki. Bahlale phansi bonke abantu. Sivale abakaki. uMantshi. Sivule abakaki. Esukuma. Sivale abakaki. Usuku lokugcina namuhla. Usuku lapho abamangalelwa bezokuzwa ngekusasa labo. Leli thuba ngizolinikezela kumshushisi wenkantolo ukuthi achaze ngakutholile yena kuleli cala, nokuthi abamangalelwa kufanele bathweswe icala noma baphume phambili. Umshushisi. Sivule abakaki. Ebuka ngakubamangalelwa. Sivale abakaki. Ngiyabonga Nkosi yenkantolo. Nkosi yenkantolo, ngaphandle kokuchitha isikhathi, abamangalelwa abangonkululeko kubhela umaqoma khuzwayo, Khabalethu Khabethula kanye noSikela Sigodlo, ngibathola benecala lokuthumba umndeni wakwaMakhunga, ikakhulukazi unkosikazi Phindisiwe Mathonsi, ngoba kwaziwa ukuthi nguyena ophethe izihluthulelo zasebhangi. Okwesibili elibalahla ngakho icala, ukuphinda bavalele unkosazana Sera Makhutha ukuthi angakwazi ukuya emsebenzini ngosuku okwebiwa ngalo imali, nokuthi bayothatha izikhiya zasebhange ngokumesabisa emzini wakhe. Okwesithathu, ngibathwesa icala ngokuthi bebe imali okungeyona eyabo, kepha kuyimali yabatshalizimali ephethwe ngabasebhange laseForamu. Isihluku ebasenza ngalaba besifazane singeshaqisa kakhulu. Inkantolo. Sivule abakaki. Kube ubuhomuhomu enkantolo. Sivale abakaki. Iphoyisa. Sivule abakaki. Limemeza ngesikhulu isankantlo lesi. Sivale abakaki. Ukuthula enkantolo. Oqhubekayo ebanga umsindo ngiyomkhiphela ngaphandle. Umshushisi. Kungumsebenzi wami njengomshushisi nomuntu okufanele
azwele futhi ahloniphe amalungelo abanye abantu. Akekho umuntu onelungelo lokuthumba noma asabise omunye umuntu ngenxa yokulabalabela ukuzuza nokuphumelelisa izinhloso zakhe ngokuthi ahlukumeze omunye umuntu ongenawo amandla okuzivikela. Uyicala elibomvu ukukhomba umuntu ngesibhamu, ikakhulukazi uma lowo muntu bungekho ubungozi angahle abe yibona kulowo osuke ephethe lesi sikhali esinesihluku ngale ndlela. Nkosi yenkantolo, lezi yizigebengu okungafanele zibukelwe phansi ngenxa yobuchwepheshe obusezingeni eliphezulu ezabusebenzisa bokukwazi ukwenza izitifiketi zomgunyathi besizana nosikela lona owayebekwe esikhundleni esiphezulu kuMnyango Wezasekhaya. Yena wathola ithuba lokuthi azinothise ngokuthengisa lezi zitifiketi. Ayikho indlela laba bamangalelwa abangadedelwa ngayo kuleli cala ngoba bayingozi enkulu kakhulu emphakathini. Kufanele basuswe ngoba baziphathisa okwezilwane. Bayizidlakela zamadoda okufanele ukuthi avuke ekuseni abhule amazolo ayofuna umsebenzi, kepha aqoma ukudla ngandoda, alingise izinyoni zona okuthiwa kazilimi kepha ziyavuna. Kufanele izimbungulu ezincela igazi labanye abantu zipitshizwe ziphele nya. Ngaloko Nkosi yenkantolo ngithi ngifuna inkantolo ibanike isigwebo esiqatha futhi esiyoba isifundo nakwabanye ukuthi uma wephula umthetho uzoboshwa isikhathi eside ejele. Sivule abakaki, indlu yonke ihlokome, sivale abakaki. Inkantolo, sivule abakaki, ibonisa ukuhlokoma nabanye balokhu benqakuzisa amakhanda. Sivale abakaki. Iphoyisa, sivule abakaki. Limemeza, sivale abakaki. Khona abantu abalimele emakhanda noma ezindlebeni, ngithe akuthule enkantolo. Umshushisi, sivule abakaki. Abuke ngakuphindisiwe naye omi ebhokisini njengommangalelwa. Sivale abakaki. Ngithanda ukubhekisa kuNkosikazi Mathonsi uphindisiwe. Ubufakazi bakhe kabugculisanga neze. Siyavuma wahlukumezeka, kepha naye wasifaka isandla ekuhlukumezekeni kwakhe Lord uxolo nakwabanye abafokazi abalapha enkantolo namuhla. Naye walibamba iqhaza elibalulekile ekwebiweni kwemali. Siyakhumbula ebufakazini obunikeziwe ukuthi wake wayithinta indaba yezinkinga zemali ayebhekene nazo. Ubufakazi obugcwele ikhamera yasebhange akhohlwa ukuyicima ngenkathi eya ebhokisaneni elalinemali okwakuyiyona yodwa esele ebhange ngoba enye isithathiwe. Nkosi yenkantolo, kuphi ukwethembeka lapho? Naye icala ngicela limlahle aluthole uswazana ngesenzo sokungathembeki. Sivule abakaki. Ihlokome futhi inkantolo. Sivale abakaki. Umshushisi, Nkosi yenkantolo, ngibuye ngiphendukele kulabofakazi abangokholekile Maqumbu kanye noSara Makhutha. Ngiyacela Nkosi yenkantolo ukuthi bathathwe njengofakazi abaneqiniso kuloko ababekhuluma ngakho futhi yonke imibuzo bayiphendule ngendlela egculisayo. Ngiyabonga Nkosi yenkantolo. Sivule abakaki. Abuyele phansi.
indlu ivungazele, sivale abakaki, iphoyisa. Ngithe umsindo enkantolo umantshi. Ngaphambi kokuthi ngikhiphe isigwebo, kukhona yini abamangalelwa abafuna ukuzikhalela ngakho? Abamangalelwa, sivule abakaki, bezikhulumela ngamunye ngamunye, bebika ukuhlupheka kwabo. Sivale abakaki, umantshi. Inkululeko Gubela uyingozi enkulu, kawufanele ukuhlala emphakathini, uyisilwane uqobo lwazo. Maningi amacala onawo awubufakazi bokuthi kawuzimisele nakancane ukuhlalisana ngoxolo nabanye abantu. Ngakho-ke ngikunika iminyaka engu-30 ubhadla ejele. Uyodonsa iminyaka engu-20 yonke usebenza kanzima. Nobathathu, Sikela, Maqoma nawe Khabalethu, nilezi zimbungulu okufanele ziqedwe nya emphakathini. Iminyaka engu-20 umuntu emunye inifanele, iminyaka 10 iyalengiswa. Sivule abakaki, athule umantshi, abuke ngakuphindisiwe. Sivale abakaki. Kunzima ukukhuluma indaba yakho mama, ngoba ululaza wonke umuntu ongumama. Siyavuma uhlukumezekile, kepha lawo manzi uzidonsele wena ngomsele. Akukho-ke inkantolo engakwenza ngaphandle kokuthi nawe ikubhaxabule ngesiswebhu, ongephinde usikhohlwe ubuhlungu baso. Iminyaka 7 ikufanele, kepha 3 kuleyo iyalengiswa, uphindisiwe. Sivule abakaki, abe ugodo ebhokisini. Abuke uThamsanqa ambonekala ufifi egwinywa yinkungu yokudideka komqondo. Ambuke esondela kancane kuhlengezele izinyembezi. Asondele aze afike kuyena. Sivale abakaki. Ngiyaxolisa Mbuya, ungikhumbule sithandwa sami, ukhulisa izingane zami. Njengokwamukela kwakho ukuwa kwami kule ndlela ebesihambisana kuyona. Sivule abakaki. Esikhwameni sebhantshi lakhe akhiphe incwadi esemvilophini eluhlaza ayinikeze uThamsanqa. Lizi iphoyisa limdonse limfakuza Nkosi, lingene naye emgodini. Sivale abakaki. uThamsanqa, sivule abakaki. Abe isikhomololo ebuka lemvilophana esesandleni sakhe. Ayivule ngezandla ezinedumbe. Kunombiko obhaliwe. Ngaphansi kwase kulandeliswa ngenkondlo. Ayibuke abone kungcono ayifundele khona lapha. Sivale abakaki, uphindisiwe. Sithandwa, ngicela uxolo kuwena. Ngicela ufunde lamazwi angezansi. Uma kunokwenzeka uwafunele indawo esivandeni esihle senhliziyo yakho. Uwagcine uma kunokwenzeka. Mthombo wami ochichimayo, gugu lomphefumulo wami. Ngikhumbula iminyaka eyadlula mhla ngikugaxa ucu okokuqala. Athembisana ikusasa eliqhakazile. Ngikhumbula sakhisa nomthombo ochichima amanzi esasiyowaphuza abe yisisekelo sonwele olude. Namuhla lowo mthombo usushile. Ingabe usulugwadule olungenampilo? Ibinza lesibili.
ngikhumbula iminyaka eyadlula. Sakhisana izithembiso zamaphikokhozi ezazidabula isibhakabhaka. Ngathembisa ukukwethemba njalo, ngathembisa ukukuthanda njalo. Kungakho ngikuhayela lenkondlo. Ngiyavuma izivunguvungu zivunguzile. Amaphikwanami aludlana ngaphephuka, ngaphenduka ijuba elinezimpiko ezinhle. Imimoya nezizavube zincoba ubuhle nokubhakuza kwezimpaphe zami. Benza lesithathu. Konke kungubuthakathaka bezingxabo zomhlabathi engatshalwa kuwona. Ngehlulekile ukunamathela kulezo zimpaphe zobungqungqulu bakho. Ngihlulwe ngamehlo. Kungakho sengisesizibeni esingenazibuko. Nganginethemba umfula wezinhloso zami uyoba ngumngenela olwandle lwezingxabo zakho zothando. Namuhla sengiyimbali eyodwa ogwadule. Noma kunjalo ungalukhohlwa uthando lwami. Ibinza lesine. Akugeza laswela isiyinga. Ngangithi ngihamba ngikhetha amabala. Ngithi ngiyingwe edla ngamabala. Ngazithela emphandwini wezingonyama. Ngazigqwabela igodi leminyovu. Nami ngangingazi. Namuhla kepha sengiyazi. Noma kungasasizi lokho kwazi. Ungalukhohlwa uthando lwami. Le mbali engayitshala ngifisa uyivundise ibe ngumqumbe oqhakazayo. Uyicaphunele kulesi sangcobe. Sitshalwe esivandeni sothando lwethu. Uze ungayifihleli iqiniso. Nidle ningikhumbule. Sivule abakaki. Ayisonge incwadi uThamsanqa. Ayibeke esifubeni sakhe isikhathi eside. Ayizwe inhliziyo yakhe ishaya ngokunye. Ibe buhlungu okungathi ibicunjuzwa ngosungulo. Kuleyo nkungu kubonakale amaconsi ezinyembezi ethi co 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 phansi. Lawo maconsi abe ngumfanekiso wocu olumhlophe emehlweni nasengqondweni yakhe. Ezindlebeni kuzwakale amazwi amnandi eminyaka eyadlula. Ebumnandini nasebunzimeni. Ebuhleni nasebubini. Size sihlukaniswe ukufa. Sivale abakaki. Iyaphela lapha inkundla yesine isigcawu sesithupha. Kanti vese uyaphela lapha umdlalo wethu. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Sizobhala isihlokwana esithi ISIPHETHO NENGWIJIKHWEBU. Sequmuqa sibhale ngoSonhlamvukazi igama elithi isingeniso. Isiphetho yingxenye yesakhiwo emayelana nalokho okwenzeka ekugcineni kombhalo wobuciko. Isiphetho yisemaphethelweni, yilapha indaba iphela khona. Singasho ukuthi yisigameko sokugcina emdlalweni. Leso sigameko sokugcina singaba uphola vuthondaba noma uvuthondaba noma sibe yingwijikhwebu.
umbhali walombhalo wobuciko othi Ubhuku Lwamanqe yena ukhethe ukuphetha lo mdlalo noma ukwenza isigameko sokugcina sibe upholavuthondaba. Ingwijikhwebu ukwenzeka kwesigameko ebesingasilindele. Chaza ukuthi thina njengabafundi balombhalo wobuciko siye silindele ukuthi kuzokwenzeka njengokucabanga kwethu, kodwa kungabi njalo, kuvele kuthushuke isehlo ebesingasicabangile. Mlingani wami nawe mfundi, mese ngiqedile ukubhala konke lokho engiqeda kukusho, ngizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Isiphetho salombhalo wobuciko siwupholavuthondaba noma ibhodlololo. Esiphethweni sibona isigameko sokugcina lapho uThamsanqa emukela khona incwadi ebhalwe nguPhindisiwe enkantolo ngemuva kokuba sebeboshiwe bona kanye nawonkululeko. Le ncwadi inamazwana okuxolisa abuya kuPhindisiwe, iphinde ibe nenkondlo. Kuleyo nkondlo uPhindisiwe njengembongi ebhale lenkondlo usesimeni esingesihle, usesimeni esingajabulisi, isimo esiveza umuntu odangele. Dangala kukaPhindisiwe kuqukethwe futhi kugqanyiswa ngamagama awakhethile ngenkathi ebhala inkondlo yakhe alandelayo. Ngiyavuma izivunguvungu zivunguzile, ngaphephuka ngenxa yamaphikwana ami aludlana, ubuthakathaka bezingxabo. Sengisesizibeni esingenazibuko. Namuhla sengiyimbali eyodwa ogwadule. Ngazithela emphandwini wezingonyama, ngaziqwabela igodi leminyovu, nami ngangingazi. Inkondlo kaPhindisiwe iqukethe umuzwa wokuncenga. Ukugqamisa umuzwa wokuncenga, uPhindisiwe usebenzisa amagama alandelayo: noma kunjalo ungalukhohlwa uthando lwami. Uphinde wasebenzisa noma wakhetha amagama athi nami ngangingazi, namuhla kepha sengiyazi, noma kungasasizi lokho kwazi, ungalukhohlwa uthando lwami. Kule nkondlo umbhali uphinde wasebenzisa isu lokujeqeza emuva. Simbona esebenzisa amagama athi khumbula, ngikhumbula, ungalukhohlwa. Ake siboneke. Emgqeni wesithathu, ngikhumbula iminyaka eyadlula. Emgqeni wesithupha, ngikhumbula sakhisana umthombo. Emgqeni we-11, ngikhumbula iminyaka eyadlula. Emgqeni wama-31, noma kunjalo ungalukhohlwa uthando lwami. Emgqeni wama-41, ungalukhohlwa uthando lwami. Emgqeni wama-47, nidle ningikhumbule. Umbhali uphinde wasebenzisa isu lokujeqeza emuva ngenkathi esethulela imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Siyazi sonke imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela yethula isizinda. Isizinda sithinta okuthathu, okuyindawo, okuyisikhathi kanye nokuyisimo senhlalo. Indawo kusenkantolo ezibuseni. Isikhathi esanamuhla noma esamanje
kunezinkantolo, kunamabhange, kunabashushisi nawomantshi, kunamaphoyisa namajele. Yisimo senhlalo-ke esicacisa sigqamise ngokusobala isu lombhali elisetshenzisiwe lokujeqeza emuva. Sibona uThamsanqa esesimeni esingesihle, ukhala izinyembezi mi. Uzwa inhliziyo yakhe ishaya ngokunye, uyizwa ibuhlungu okungathi ibicunjuzwa ngomsungulo. Zinyembezi zithi co co co. Usefikelwa ngumfanekiso ochaza ukuthi useyakhumbula, ukhumbula amazwi eminyaka eyadlula athi ebumnandini nasebunzimeni, ebuhleni nasebubini, size sihlukaniswe ukufa. Kuyenzeka ukuthi isiphetho sethule isigameko ebesingasilindele, esibizwa ngokuthiwa siyingwijikhwebu. La kulombhalo wobuciko, isiphetho sethu asinaso isehlo noma isigameko ebesingasilindele. Besikulindele ukuthi njengoba amaphoyisa asebiziwe ku-10-111 nakanjani onkululeko nawophindisiwe bayoboshwa bagqunyekwe ejele. Unkululeko wagqunyekwa iminyaka engama-30, osikela nawomaqoma nawokhabalethu bagqunyekwa iminyaka engama-20, kanti uphindisiwe wagqunyekwa iminyaka eyi-7. Yize emithathu yaleyo minyaka yalengiswa. Lingani bami nani bafundi, ngizothi uma sengiqedile ukubhala konke lokho engiqeda kukusho manje, bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi isiphetho. Lesi isiphetho se-essay, ngakho-ke siwuvo lomfundi. Umfundi makahlale phansi-ke manje aziphethele yena ngokwakhe le essay. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.